Sanibonani iy'ngane zami, ninjani? Niyaphila? Asithembe niyaphila lapho. Nibingelelwa umfoka Mkhonza la. Umfoka Mkhonza lona uyi-social worker elizimele elisebenzayo la mphakathini waseMkhondo. Umsebenzi omkhulu engiwenzayo la mphakathini umsebenzi wokuvakashela iy'kolo nokuvakashela emakhaya. Ngiyobona abantwana, ngiyobona abantu abasha, ngilalele iy'nkinga ababhekene nazo, ngilalele ukuthi baphila kanjani nabazali babo emakhaya, banaziphi iy'khalo, konke nje okuthinta abantwana noma okuhlupha abantwana umsebenzi wami loyo. So ngilana nje manje kule video ngizokhuluma nani kafishane, ngizodlulisa nawo umlayezo kini ukuthi uma uyingane kunento ethile ekucindezelayo noma ekuphatha kabi, kungaba kusesikolweni, kungaba kusekhaya, kungaba nje kusemphakathini, kodwa othola kunzima ukuthi ukhulume uyilungise noma odinga kuyo usizo, ngingumuntu o-right kakhulu ukuthi ungangithinta. Ngiyavakasha ngisho esikolweni sakho ngiyokubona, ngibone nabothisha uma kunesidingo, sibone nabantwana uma ngabe kukhona nabantwana abakuhluphayo esikolweni, uhlale ungaphathekile kahle, lokhu esikubiza nge-bullying, nako lokho siyakhona ukusiza ukuthi nibhekane nesimo esifana naleso. Kanjalo nasekhaya, uma ngabe ufisa kube nezinto ey'thile ofisa siy'xoxe nabazali bakho ezikuphatha kabi noma ongazithandi, siyakhona ukuthi sikwenze lokho. So njengoba-ke ngixoxa nani la bantu abasha, nginesicelo sokuthi ngisho kini lokhu ukuthi kufanele nixwaye noma niyeke ukuzihlanganisa nabangani enibaziyo ukuthi benza izinto ezi-wrong. Izinto ezi-wrong yini-ke? Abantu ababhema insangu, abantu ababhema ugwayi, abantu ababhema amahabhli. Yayibona ihabhli ibonakala kuyiyo kakhulu ebhenywayo ey'kolweni. Bonke labo bantu labo kufanele ubagweme, ungasondeli nokusondela eduze kwabo ngoba bakumoshela ikusasa lakho. Uma kuwukuthi uyintombazana, kulula kakhulu ukuthi uma ngabe ubhema lezi zinto esengizibalile, uphuza notshwala ungakafiki naku-18 years wena sewuyaphuza, kulula ukuthi uzithole sowukhulelwa. Cabanga nje sowukhulela uyi-teenager, sekufanele ube nengane nawe uyingane. Usuzoqala manje uphazamiseke esikolweni, kufe ikusasa lakho. Ngiyacela ukuthi mantombazana ami amancane niy'gweme zonke lezo zinto. Into ezokusiza kakhulu ukuthi wenze loko ukuthi uthi uma ubona abantwana ofunda nabo noma abantwana abangangawe benza lezi zinto bese wena uyasuka kubo, uphume kubo ngoba lokho kuyosho ukuvikela ikusasa lakho. Uyayizwa leyo nto? So izinto ey'fana nalezo nje engifuna ukuyidlulisa kini ukuthi kunezifo eziningi ezweni esiphila kulo. Kunabantwana njengamanje abathola izifo zocansi ngoba benza izinto zabadala, zabantu abadala bebancane, bagcine bezithola besenkingeni. Babhema ama-drugs, abanye abasakhoni nokuwayeka ama-drugs, bayiswa ama-rehab, babuye baqhubeke, kunzima. So yingakho ngithi uma ungakayiqali le nto, ungasayiqali because akuphumeki lula kuyo. Ungabuphuzi utshwala ungakafiki naku-18 years. Ungabuphuzi utshwala ungakaqedi nesikolo. Uyayizwa leyo nto? Usuke usuzimoshela ikusasa lakhe, ingqondo yakhe encane uma ngabe isiphuza utshwala iyaphazamiseka, ingasacabangi kahle, wenza izinto eziningi ezi-wrong. Yiloko nje engingakudlulisa kini njengabantu abasha, ukuze sakhe ikusasa lenu kufanele sibe nani, sinilalele, sinisize kuzo zonke izinto enifuna ukusizwa ngazo. Njengoba sengichazile mina ngumfoka Mkhonza. Inamba yami-ke nizoyithola ithi 073 42 56 087. Ngiyaniphindela 073
42 56 087. Ungangithinta noma nini mangabe kukhona into ekuphethe kabi noma ufisa ukukhuluma ngayo sikusize. Ungathuli ufele ngaphakathi. Sitshele even noma ngabe kukhona izinto ozenzayo ezi-wrong osufuna ukuphuma kuzo kodwa akusaphumeki, noma abangani bakho bayakuvimba mawuthi uyaphuma kubo noma uyayeka izinto ezi-wrong. Sithinte sizokusiza thina ukuthi ukwenze lokho ngempumelelo. Ufonele le namba esengiyishilo la ethi 073 42 56 087. Sizokhona ukukusiza. Yiloko nje bantu bami, sizoloko siqhubekile sivakashe ey'kolweni zenu, sizonibona sinikhuthaze, sininike iy'yalo ukuze ikusasa lenu liqhakaze. Yimi umfoka Mkhonza. Sizodibana-ke uma ngabe sengizwa ningifonela ukuze nithole usizo. Nabazali benu uma kuwukuthi balalele nabo bangayisebenzisa le nombolo ukuze sikhone ukufinyelela emakhayeni sizonisiza, sineluleke, sinibonise indlela e-right. Ngiyabonga kakhulu-ke, niphile nibe right, ni-enjoye usuku lwanamhlanje. Ngiyabonga kakhulu.